Doko sohlangane lapha esinye zazokufa ngomdlebe sinibingelele sinamukele ke Phinapi la wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembu sikhuluma nawe ke sisolundi nokuyilapho khona ke sihamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni kwaZulu Natal ke ngokubambisana ke nawo ke umkhandlu wasolundi oholwa ke umhlonisha ke uWilson Ntshangase nokuyilapho khona ke udaba lulukhulu ukuthuthukisa nje umphakathi wasemakhaya ngodaba ke lothinta ke imfuyo njengoba ke lo mnyango ugqugquzela ke isiko nomkhuba okuzakha nokuzenzela. Ngosuku namhlanje sifisa ukuthi ke sikhulume nabo ke abaholi sikhulume ke nokuyibona ke abathe bahlomula kulolu hlelo nokho siyafisa ukuthi siqale sikhulume ke nongqongqoshe ke ubuthelezi okuyona ke ingwe edla ngamabala amhlophe ezinye zidla ngamabala amnyama namdaka ophathiswe ke umsebenzi okuhola ke umnyango wakwaKhokja. Siyafisa ukuthi namhlanje kube uyena ke ochazelayo ngalolu hlelo uma ngabe sithi ke abakhulu. Sifisa ukuthakasela kakhulu umbono womkhandlu wasolundi beholwa umeya uNtshangase ukuthi bakwazi ukucabangela abantu ngoba einsukwini zanamhlanje amathuba emisebenzi awekho intsha yakithi ihleze emakhaya kodwa ukubona imfela ndawonye eminingi kangaka imphakathi yakithi bethengelwa imbuzi ukuze bekwazi ukufuya kuzohamba ibanga elide exosheni indlala nanokufundisa nje abantu bakithi ukuthi bavuke ekseni basebenze ngezandla zabo. Lo mbono awusuki manje ngoba uma ubheka eminyakeni emithathu edlule baqale ngeimbuzi kuphela eziwu240 obekusho ukuthi co-op ngayinye kulama ward awu24 sukhulile lo msebenzi njengoba sewubona namhlanje khishwe imbuzi eziwu480 Jode sibona ama-co-op ebizwa omama intsha bazothatha lezi imbuzi beyofuya bakhiqize ezinye imbuzi. Sifisa sengathi nabanye omasipala bebengabukela lapha olundi ngoba le ntuthuko yiyo kanye intuthuko esiyifisayo ukuthi uthuthukiswe abantu lapho behlezi khona emakhaya. Sengathi ke wonke lo msebenzi ungaqhubeka phambili lempumelelo esiyibonayo izale enye impumelelo. Sesikhulumile ke naye ke ungqongqoshe siyafisa ukuthi siphinde ke sikhulume ke nabaholi esizokhuluma ke nenkosi yakwaButhelezi inkosi uZethi Buthelezi siphinde futhi ke sikhulume ke naye ke umholi walomkhandlu wasolundi ke umhlonishwa ke uNtshangase nabo ke besichazela ngaphambi nje ukuthi ke siye kuyona ke imiyalezo neziloko nezifiso zalabo okuyibona abathe bahlomula osuku namhlanje nabo asibathole uma ngabe sithi ke abakhulu. Usuku engathi usuku oluyinduduzo enkulu ngiqala ngenduduzo ngoba okuningi okwenzeka namhlanje kwakusenhliziyweni yomntwana ukuthi abantu eindaweni zabo whether ngokulima noma ngemfuyo bayithwale bona bezenzele amathuba anjengalamhlanje banibona imbuzi namhlanje futhi ngibabaza kakhulu umsebenzi owenziwe umasipala wasolundi ngoba umasipala wakwaKingcetshwayo wahlanganiswa amasipala abahlanu imbuzi zaba 500 lawo masipala wodwa imbuzi u480 ngakho ke engizamile uba ngibanxusa abantu ukuthi babhekisise ngamazwi amafushane engiwabekile kube ukuthi abakuthathele lokhu njengenhlansi yokuthi ke ikhona kuyodala iqoba lomlilo lokuyithuthukisa bona nokuthi bangabheki ukuthi bazobe lokhu bezonikezwa mahala. Ngase ngicela ke nginxusa futhi kumeya umgazi ukuthi ngicela sibambisane la ngalesithulu ukuthi sikwazi ukuthi sibheke njalo ukuthi kwenzakaleni ngalezi imbuzi singabe lokho kulethwa ngeimbuzi kulethwe na kanjani fanele kube nesikhathi sokuthi sibheke ukuthi ngaphambi kwabiwe ezinye lezi zihambe zafikaphi. Okwesibili basizwe abantu futhi abakwazi bona bazi ukufuya nje imbuzi nokufuya inkomo basizwe ekuthinini inakekelwa kanjani ukuze kwazi ukuthi zalane zande imbuzi kodwa kumqoka nje ukuthi abantu kuyithuba lemsebenzi le sigcizelele kubelule ukuthi lezi imbuzi akize zokuhlatshela imisebenzi yasekhaya ngoba kuyenzeka lokho ukuthi bayishaye bayibhuqe benzele imisebenzi yasekhaya. Ngakho ke ngempela anginakho nokuncane ngabazi ukuthi umntwana kwaphinda angene lapha khona uyamoyizela ngalesenzo esenzakala namhlanje. Uhlelo esingalo namhlanje lungaphansi kweunity yawa LED Local Economic Development. Namhlanje ke ngaphansi kwalolu hlelo sinohlelo lokuthi selekelele labo abanesifiso sokufuya imbuzi
lolu hlelo lolu siqale eminyakeni emithathu edlule unyaka wesithathu lo ngonyaka wokuqala sakhipha imbuzi ezi240 sinikeza i-co-op ngayinye 10 kuyiward nonyaka olandelayo futhi senza okufanayo kulonyaka ke lona ke ophezulu njenganamhlanje nje sikhiphe imbuzi ezingu480 lezi mbuzi ezingu480 eziwu10 ewadini ngayinye eza co-op yabesifazane eziwu10 futhi ewadini ngayinye i-co-op ixubile kusho ukuthi ama-co-op esewonke awu48 azohlomula namhlanje ngeyimbuzi inhloso yokwenza lokhu ukuthi siyazi ukuthi lapha emakhaya uma ukhuluma ngokuthuthukisa komnotho umushiya ezolimo lezabafuyi usuke ungakakhulumi khona ukuthuthukisa komnotho futhi kakhulukazi ngoba sinama-co-op nje aholwa abesifazane bodwa ingoba siyazi ukuthi imizi eminingi iholwa abesifazane nabantu nje-ke in general abantu abaningi abesifazane. Mbukeli ke ngempela ke lolu hlelo belingeke ke lwaphelela uma bengekho labo okuyibona ebesingabo laba phela okuyibona ke abathe bahlomula usuna namhlanje asibanikeze ke ithuba ngaphambi ukuthi ke siyothola ke imiyalezo yabaholi ukuthi bangathini imiyalezo ke abangayibhekisa emphakathini njengoba sazi ukuthi kwandeke nomkhuba wokuba kwemfuyo uma ngabe sithi ke abakhulu ngabo mama siyinhlangano senza kuningi ke kodwa ke siye sa benefita nathi kulokho ngoba siyiminxa ehlukene basinikeza imbuzi of which sinethemba lokuthi ngelinye ilanga nathi sizobe sesibuya namazwi okubonga angaphezulu kwalokho kubonga esikubongayo okwamanje esikhathini esingangonyaka o iminyaka emibili ezayo sifisa ukuyibona nathi sinjengabafuyi abalegit abasemthethweni mhlambe nathi sesihamba sicusha sicela uncedo ukuthi how do we export ngoba umntwana uye wakhuluma nangezinto ezinjalo ukuthi imbuzi ngendlela ebaluleke ngayo even emazweni aphesheya iyadingeka ngakho uma ngabe besingabambisana futhi kwenzeke ngendlela njengokufisa kwethu siyethemba nathi ngelinye ilanga sofika esicongweni. Ngadlulisa nje ukujabula okukhulu nokubonga kuyiphathimandla zeZululand ngibothokoza kumeya umkazi ngasenzela khona seyiward engithi mhlambe nakwezinye indawo iZululand ngoba inkulu kangaka sibafisela inhlanhla uma ukuthi kusazoqhubeka lento enhle kanje ngathi nganda nathi uNkulunkulu ngathi ngasipha amandla kuthenini sikwazi ukuhlangana sibe imbumba njengoba sithola lezi zinto sihlukaniselana sibambana nje siqhubekela sephambili. Sijabule kakhulu ngeimbuzi esinikezwe zona kamasipala. Sethembisa ukuthi soyiphatha kahle nje sikhulise nebusiness lethu i-co-op yethu soyikhulisa. Sowenza sure ukuthi naseyigada sayinakekela ngendlela efaneleyo futhi ayimoshi emansimini abantu nje ngesenze kabi asizukukhumbula ugogo mhlawumbe uganisa imoya zogogo ngokuthi sesithola imbuzi cha sethembisa ke lapho sithokoza kakhulu ngoba abantu bakithi okokuqala nje ngaphambi kokuthi sibanikeze izimbuzi siyabafundisa siyabaqeqesha ukuthi i-co-op iphathwa kanjani imfuyo le yezimbuzi iphathwa kanjani ngoba sesedlula isikhathi sokuthi umuntu afuyele nje ukubuka nje lokho asuke efuyile angabhizinisi okusithokoza kakhulu ke ukuthi ziyanda lezi imbuzi lezi ngonyaka olandelayo nje sihlose ukuthi senze ne-auction yazi imbuzi uma sesenza lolu hlelo lolu ngonyaka olandelayo ngeke siyithenge kwabanye abantu kodwa soyithenga kuwo lama-co-op lawa ukusukela ngonyaka loya wokuqala sibanikeza sibone ukuthi ngeke yini sithenge kubona ukuze imali esinayo njengomasipala isekhulethe kubo nje abanikaziyo baSolundi sizokwenza kanjalo. Mbukeli ke siyaliphetha ke uhlelo ngokuthi sithole nje imiyalezo ephuma kubona ke abaholi ikakhulukazi ke ebhekiswe kulabo abazi ukuthi ke into yomuntu ingeyabo abathi mangabe bebuka imfuyo kungeyo omunye umuntu bese beyibona ifanele bona kulapho begcina ke beyithatha ngokungekho emthethweni bethatha ngozwani. Siyafisa ukuthi sizwe ukuthi ngempela ke uthini umyalezo wabaholi nakho sisasho sethi ke abakhulu tabakhuza abantu ngoba njoba ubona
omama beyikhandla kangaka bese kuba khona abantu abazovele bavuka ebusuku bathi bona bazothatha lemfuyo. Sibona sengathi amaphoyisa kumele enze umsebenzi wawo. Abantu abafunde ukuthi ukuzakha nokuzenzela ikhona okuzala impumelelo. Iseluleko sami ukuthi siqale sasibeka kubantu, kufanele kube kuseyindaweni ezimbili, sisibeke kubantu ngokwabo ukuthi njengoba ngishilo kufanele sibe nama-roots njengesizwe noma yini intuthuko engalethwa masinganawo ama-roots noma iy'nxabo zokuba isizwe akuzukusiza lutho, noma imfuyo noma ukulima akuzukusiza lutho, uhlaka olulodwa lolo. Olwesibili sifuna ukuphakamisa ukukhuluma namaphoyisa ukuthi aphakamise izinga ngoba indaba yokweba imfuyo la isezingeni eliphezulu kakhulu, nakho lokho kuzokwenza ukuthi konke lokho kwenzakalayo kungabizeleze. Ngakho sozamba senze ithuba futhi lokubona singasaqali bonana namaphoyisa sichizelele ukuthi lezi ikila mkhuba ayiboshwe. Yena nabakasifuba singungu belenyaka nasibhoboka umuntu wakuzizwa indaba ukhipha phambili akulalene esiqhotsheni kwaceza undaba ohlome ehlathini obenje ngohlanya. Umbangelela ngalingakaphuma kwandunu lathi uma liphuma laliphuma nengazi amadoda. Bekungako kwanamhlanje besithi abakhulume sisolundi. Siliguqisa lapho ke uhlelo. Ngivumeleni ngiguqe esigoqeni sonke. Siyothi sukuma kwebe kusozayo. Inkosi inibusise.